Siyabonga inkosi yomusa izobingelela ubaba nomama in their absentia. Ngibingelele umem, ngibingelele abazalwane ibandla lonke, osisi nobhuti egameni likaJesu. Ngibingelele umshayi oyinsimbi, amen bazalwane. Ngizobingelela, amen bazalwane. Ukhona uNkulunkulu ambekile namhlanje ubasibusise. Uthi uJohane, mina ngizomemezela kodwa kukhona ozayo emva kwami. Amen bazalwane. Ngiyamkhonza uNkulunkulu, igama lami Busisizwe, osidisiwe, omthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen bazalwane. Mina just ngizodlalela bazalwane. Khona umfundisi nawe uzombona wasephambili. Ngiyafunda kahle, cha mina ngiyabingelela nje. Ngizocela ukunibingelela ngananti ivesi siye ezwini likaNkulunkulu lapha uLuke chapter 9. Luke chapter 9 ivesi yokuqala egameni likaJesu. Luke chapter 9. Isihloko sithi ukuthunywa kwabapostoli. Verse 1. Wayesebabizela ndawonye abayishumi-2, wabanika amandla negunya phezu kwamadimoni onke nokuphulukisa izifo. Baba siyabonga
izwi lakho. Siyabonga Baba. Siyabonga Somhlengisi. Siyabonga uNkulunkulu wethu. In the name of Jesus. Amen. Lithi iBhayibheli uLuka. One day Jesus called together his 12 disciples. And he gave them power and authority to cast out the demons and heal all the diseases. Lithi iBhayibheli uJesu wababiza. Wabanika amandla. Wabanika amandla okwazi ukuthola i-authority. Uyahlupha ukuthola into kaNkulunkulu ungatholanga amandla okuthwala izinto uNkulunkulu akunika zona. Lithi iBhayibheli wabanika amandla. I-authority iza ngenxa yokuba sebenamandla. Kuba bazange bethola amandla, i-authority bebengeke beze bayithola. Lithi iBhayibheli wababiza boyi-12. Wabapha amandla. Engathi namhlanje ekuseni ngathi nomsebenzi ofunayo udinga amandla okuthola. Awudingi into eyiningi, udinga amandla okureceiva nezinto uNkulunkulu akukholelwa zona. Hallelujah. Uthi uJesu, tarry here in Jerusalem until you are filled with power. Umoya ogcwele ehlela phezu kwenu. Bathola amandla, umoya ogcwele bayehlela phezu kwabo. Hayi, azange ukuthi uJesu abanika inini, kodwa ngenxa yokuba sebethola amandla, they were able to receive the touch. Ngenxa yokuba sebethola amandla, they were able to receive the boldness and stand ukuthi hakha asitabanga, kodwa sibeka amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Namhlanje egameni likaJesu ngizothi uyawadinga amandla. Oh Jesus. Uyazi babona umuntu obuso uNkulunkulu. Umbona into ebalekisa uNkulunkulu lento uNkulunkulu abusekayo akathola amandla okuthola izinto kaNkulunkulu. Kodwa kumele uthola amandla okubamba izinto kaNkulunkulu. Oh Ukuthola ngoNkulunkulu. Ubamba amandla kaNkulunkulu. Jesus. iBhayibheli bayibuza. Uhana egameni likaJesu wathola amandla okuba akwazi ukuconceive umntwana. Akathola umntwana kana wathola amandla. Jesus. Oh, hallelujah. You need power. Udinga amandla okubamba lezinto uNkulunkulu akubekele zona. Udinga amandla okubamba lomsebenzi uNkulunkulu akufuneka wona. Udinga amandla okubamba the gift uNkulunkulu akubekele zona. Hallelujah. You need power. Jesus. Lithi iBhayibheli, they receive power when the Holy Spirit full come upon them. Uma umoya ogcwele ephelelisa phezu kwabo, babe sebethola amandla. Ngithi namhlanje egameni likaJesu, you need power. You need power. Lithi wabiza abo-12 wabapha amandla, wasebanika i-authority egameni likaJesu. Amen. Ungabona amadimoni ehewula waresivile namandla to carry, because uNkulunkulu uyakuthemba le gift. Bese i-character iyakudefine wena. Sonke siyashumayela, siyabeka izandla. Imakulithi iBhayibheli ukhona abothi Nkosi ngibekile ngiphilisile abantu, kodwa uNkulunkulu uthi angikwazi. Oh Jesus. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngicela nje siye ezwini kaNkulunkulu le saqhubeka le. Amen. Lezwi kaNkulunkulu. Imessage engiphethe namhlanje encane. Njoba ngishilo ukuthi I think sesayilo 10 minutes. Njoba ngishilo ukuthi cha mina angiyena simina oshumayelayo. Amen bazalwane. Ukhona nje oshumayelayo. Ngizocela siye kodwa saqhubeka la. Uma uJesu enika abafundi amandla egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli uma uya kuLuke 10 verse 20. Luke 10 verse 20. Lithi izwi kaNkulunkulu babuya abazalwane bebuya ukuyoshumayela ngaphandle. Luke 10 verse 20. Luke 10 verse 20. Amen.
noma singalifunda abazalwane cela nje sethulile lifunde Luke 10 verse 20. Luka chapter 10 verse 20. Nokho ningathokozi ngalokhu bokuthi omoya bayalithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Abazalwane bayabuya baletha ireport omdala wezithulo. Bathi baba sishumayelile kuyoyamuzi sangena. Sathola begula sabaphilisa. Baba shumayelile sahambe eqadini zaseDahatrani. Amadimoni bekade esuka. Uthi uJesu ningajatshuliswa ilokho, but rejoice. Okay, but do not rejoice because the evil spirit obey you. Rejoice because your names are written in heaven. So namhlanje sincane sithi, be happy that you are written in the book of life. Sasithi masa sindiswa, sithi masenza uvuma inkosi, sithi bhala igama lami encwadini yokuphila egameni lika Jesu. uJesu namhlanje uthi thokoziswa ukuthi igama lakho lilotshiwe encwadini yokuphila. Oh Jesus. uJesu uyabuya masinyane. Iziphi ezinye inkomba ezishoyo ukuthi uJesu uyabuya masinyane? Wena mawu associate noIsrael namhlanje uyisitha sepeace. Okhombisa ukuthi uJesu usemnyango uyabuya. Lithi iBhayibheli uJesu mayibuya uyoma ezulwini lesibili. Mayema ezulwini lesibili. Izwe ngeke limbone, ingakho uJohani lithi akabonakali esiyikho, kodwa siyazi ukuba bayibonakaliswa thina siyofana naye. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli mayihlala kwelesibili izulu bese bizi igama lakho. Igama lakho mawuzibonakaliswa akuyena wonke umuntu ayombiza. Lithi iBhayibheli wafika Lazarus, wafika abantu befile ngenakhiye amathule egcwele akafika ngathi vuka Lazarus vuka. Jesus. Abanye bayosala nothi indlela libabile mpetheni, omunye uhamba omunye uyosala. Jesus. Uyabiza igama lakho ethi sibonakalise. Hallelujah. Sibonakalise. Lithi iBhayibheli uLazarus mayifika, uJesu mayifika la uLazarus akafele khona ethuneni lakhe, afika athi le ndoda vuka, kodwa wambiza ngegama lakhe. iBhayibheli iRevelation likhuluma ngokuthi kuyovula incwadi khona ababhaliwe encwadini yokuphila, kuyovula incwadi khona ababhaliwe encwadini yokufa, kuyovula incwadi. Namhlanje ngizothi kholwa mzalwane, khonza inkosi. Oh Jesus. Kodwa namhlanje makuthokozise ukuthi igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila. Mangathokoziswa ukuthi amadimoni ayakulalela, mangathokoziswa ukuthi uyakwazi ukushumayela, mangathokoziswa ukuthi uyakwazi ukukhuluma. Kodwa namhlanje ekuseni thokoziswa ukuthi igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila. Noma ungafesana nenkinga engakanani, noma ungafesana nokuhlaselwa ongakanani, kodwa thokoziswa ukuthi igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila. Jesus. Khona benzakala. There are only big churches kodwa babhaliwe encwadini yokuphila. Jesus. Lithi iBhayibheli kuyosala abaphingi, kuyosala abathakathi in Revelation, kuyosala abathakathi, kusale nabaprofeti bamanga. Jesus. Ucabanga ukuthi abaprofeti bamanga baonani? Baona amabakhe. Kodwa ngizothi namhlanje thokoziswa. Ngothokoziswa ukuthi uhamba ngemoto enkulu kangakanani, ungathokoziswa ukuthi usebenza umsebenzi omuhle kangakanani. Thokoziswa manje.
Bazalwane ngathi liyangizwa yini? Ngithi thokozelani ukuthi amagama enu abhaliwe encwadini yokuphila. Amen bazalwane. Hallelujah. Uthi uJesu abanye bathi Nkosi siprofethile kwelakhe igama. Ethi anginazi mina. Abanye bathi Nkosi we have cast devil in your name. Kodwa uyotha anginazi. Cha simelane noma simelane nokhishwa kwamadimoni. Awuthi wakhipha kodwa igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila. Elithi iBhayibheli bonke laba abasindisiwe ngiyobabona ngamafuthi of the Spirit. Hallelujah. Ngiyobabona ngamafuthi of the Spirit. Namhlanje egameni likaJesu sekuzohlala phansi ngizothi nje awuthokozele ukuthi igama lakho ushaya sho mami ikeyboard kamnandi kanje awuthokozele ukuthi igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila. Ungajabulisi ukuthi uthole victory yasemhlabeni. Ungajabulisi ukuthi abantu bakushayela izandla uthi mamahlaba ngelinye ilanga wathola umfana wayeshaya upiano, wathi mayeshaya upiano yonke indlu yasukuma yamshayela izandla yathi ushaye kahle ipiano kodwa akasala umkhulu yedwa owayehleli phambili. Wathiwa yini wena mfana ungajabuli? Indlu yonke bayijabulela. Wathi yabona lo mkhulu ongasungumanga makushaya upiano washaya izandla. Uyena okufundisile. Ngithi namhlanje ekseni jabula ukuthi igama lakho libhaliwe. Bazalwane jabula ukuthi igama lakho ba-invite nabanye ukuthi hayi ngiyayibona umsebenzi, ngiyayibona yomoto, ngiyayibona yomshado kodwa ngifuna igama lakho libhalwe encwadini yokuphila. Athi umbongo samasonja akhona abantu abayokhondema ngabo, ifebe lokhona orahaba abayokhondema ngabo, abathuswa ukuthi noma kuhle kodwa ngiyakhetha igama lami liyabhalwa encwadini yokuphila. Hallelujah. Yashisa la awutshela usuhlele endaweni eshisa kangaka olithi ufanda ukuthi igama lakho alibhaliwe encwadini yokuphila. Usuhlabelele kangaka olithi ufanda ukuthi igama lakho uJesu ubekisa ngokuprofeta, ubekisa ngokucasta amadimoni. Ukhona omunye sithi siyakwenza, sithi sikwenzela inkosi. Kanti amagama ethu lithi iBhayibheli abanye bonibulala betapisa. Oh Jesus. Jesus. Asithokozeleni bazalwane ukuthi amagama ethu uJesu uyabuya masikanye. Uyabuya uJesu. Uyabuya uJesu. Uyabuya uJesu. Umuntu omfundisi ngaba isikhathi sokuthi mhlawumbe sikhonze ukuthi ihora asilazi kodwa uJesu uyabuya. Asithokozeleni. Asithokozele ukuthi amagama Nkosi yami. Asithokozele ukuthi amagama ethu ungasabambi into emihle. Ungasabambi kona ezinye izinto kavele nje iBhayibheli ukhona the father of faith abafa bengayitholanga ezinye izinto uNkulunkulu babemkholela zona. Ngekukholeka konke. Kodwa namhlanje awumuntu ofuna nomsebenzi iBhayibheli sithi the kingdom of God. Oh Jesus. Alibhalwe namhlanje igama lakho. Mama sindisiwe. Vuka uJesu njengenkosi yomsindisi. Ngoba khona incwadi evulayo lapha kuVision. Iyavula. And lithi iBhayibheli uJohane wakhala wathi ngikuzwe ukuthi open the story. Yakhala ingilosi enkulu. Lithi iBhayibheli wakhala uJohane wathi akekho ofanele ukuvula le ncwadi. Lithi izwi laNkulunkulu yakhala ingilosi ethi makhala uJohane. Ingonyama yomdeni kaJuda. Shapala.